Jesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osizile ukuphila kwethu ngokuthi sisesemhlabeni asikhethe ukuba singadli okunobuthi futhi singaphuzi okunobuthi, kodwa siphuze amanzi ahlanzekileyo, amanzi asiphuzisa wona ngenceku yakhe embonweni. Ivele njengalokhu ngake ngabona umbono lapho engangikhonjiswa khona abantu abasekuthunjweni ukuthi kunemimpompi engasawakhipha amanzi aphilileyo ukuthi kuphuza abazalwane. Isiyama nje leyo mpompi phambi kwebandla, kodwa ayiliniki ibandla amanzi. Kunalokho kuba khona ukuthunjwa kwabazalwane ngisho sebenikela. Kukhona imimoya eyayicula belala ibalolozela, benikele abantu belalisiwe imiqondo yabo. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi asikhethe singabi abathemba leyo mpompi ethenjwa abantu abasekuthunjweni. Nkosi ngikhombisile intaba lena iphakeme, njengalokhu bazalwane nceku kaNkulunkulu ikhulumile. Bayazi abasekhaya lezwi ukuthi inkonzo ibimi kanjani, kanti inkosi ibingivusile nawo umbono. Inkosi yabe isikhonfema-ke, the sengilalela inkonzo ngezwa igcizelelwa le ndaba yentaba ukuthi le ntaba ihlukile, kanti mina ngiyibonile, ngivuke nayo. Yikho ukuthi ngibe late ukurekhoda. Ngesikhathi ngibona kule ntaba, into engiyinothisile ukuthi bayingcosana abantu abakule ntaba. Bekubiza abazalwane ukuthi noyitshela ukuthi usentabeni azihlole ukuthi nakwelikamoya ukuyo ngempela yini intaba, noma nje kuyibiza ngokuthi usentabeni. Asiqaphele, noma kuyibiza nje, noma kuwukubuka nje kwabazalwane noma kwabantu emhlabeni ukuthi hhayi, nalowayana phela usentabeni, kodwa kanti umzalwane kwelikamoya akekho entabeni. Le ndaba ifana nokuthi sonke saziwe ukuthi singabazalwane, sonke saziwe ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, kanti uNkulunkulu akafakazi kahle ngathi, akafakazi ngalokho ukuthi singabantwana bakhe. Asikho esibalweni sabantwana bakaNkulunkulu, njengalokhu ingelosi kaNkulunkulu yafika ibonakala iphethe ichati. Ishadi njengoba ngake ngawushera lowo mbono ukuthi yayihlukanisile iy'gaba ezintathu, ingitshela ithi abantu abala emhlabeni bahlukene iy'gaba ey'ntathu. Kukhona uhlobo lwabantu basezweni nje, abavele basezweni, abayingene yokukholwa, abantu bezwe nje baphila impilo yezwe. Yayisingikhombisa phakathi nendawo, njengalokhu abasezweni babesezansi ihlukanisile, kwadwetshwa kwahlukana iy'gaba ey'ntathu njengoba wayengitshela owayekhuluma nami. Kwathi phakathi nendawo wathi bambaxambili, njengalokhu kwakudatshuliwe. Uma ungathi ku-100% ungadabula phakathi nendawo uthi 50-50, bawu-50%.
impilo yabo u-50% bawunikeza ukukhonza uNkulunkulu, u-50% futhi bawunikezele ezweni. Yathi-ke ingelosi bambaxambili labo ngoba bayiphila impilo yokukholwa, futhi mawubafica ey'ntweni zezwe ungaze ubaphikele ukuthi bayangena nasendlini yokukhonza. Mabesenkonzweni ungabaphikela ukuthi bayayihlanganisa nezinto zakuleli zwe. Yayisingikhombisa-ke phezulu ukuthi phezulu laba abaphezulu abantwana bakaNkulunkulu. Manje nakule ntaba ebengiyikhonjiswa, labo bantwana bakaNkulunkulu bebeyingcosana njengalokhu babeyingcosana ngibabona kuleliya shadi engangikhonjiswa ngalo ukuthi abantu emhlabeni bahlukene iy'gaba ey'ntathu. Ukube kuya ngami, ngabe sibaningi siphezulu sibizwa ekhaya ezulwini ngokuthi impela siyibo, uNkulunkulu efakaza ukuthi impela siyibo abantwana bakhe. Angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi abantu bekhuphukele bonke ebukhoneni bukaNkulunkulu, kodwa-ke ngenxa yokuthi abantu bazifunele okwabo, angeke vele kwenzeka lokhu ukuthi wonke umuntu afinyelele ebukhoneni bukaNkulunkulu noma afinyelele ekulazini iqiniso njengalokhu iNkosi ifisa. Nakule ntaba-ke bangcwele bebeyingcosana, kepha umpompi abaphuza kuwo ukhipha amanzi amahle othi mawuwabuka bewaphuza lamanzi bewakha kulompompi, uwabone ukuthi lamanzi aphuma kulompompi aze aba nokuphila. Siyakhumbula iNkosi uJesu ikhuluma nowesifazane waseSamariya owayesemthombeni laphaya kuJohane 4:10. Kanjalo-ke nakule ntaba, njengalokhu iNkosi uJesu yakhuluma ngamanzi anokuphila, nakule ntaba ngibone abantu ukuthi abakule ntaba ebengiyikhonjiswa ephakemeyo ukuthi baphuza amanzi anokuphila. John 4:10. Bona bebewakha amanzi ngokujabula. Isaiah 12:3. Njengalokhu izwi likaNkulunkulu likhuluma ngemthombo wensindiso. Mangabe umprofethi u-Isaiah ekhuluma noma esho ihubo lokusindiswa kuka-Israyeli, wayiveza le ndaba ku-chapter 12:3 encwadini ka-Isaiah ethi niyokha amanzi ngokujabula emthonjeni yensindiso. Kanjalo nalaba bantu engithi bebeyingcosana bekuleyo ntaba bebewakha ngokujabula amanzi, bejabulela ukuthi noma bengenayo ingcebo yalelizwe, noma bengenzisi okwabantu bakulelizwe abajabulela iminako yalelizwe, kodwa into ebibajabulisa ilamanzi engiwabone bewakha kulompompi, ukuthi bebewakha ngenjabulo bebona ukuthi baphuza amanzi anokuphila. Kepha abantu ebengibabona besezansi
kwentaba beyihambela nje, bebebabuka bedabukisa laba basentabeni ngoba abasentabeni abenzisi okwalelizwe. Kunezinto ezivunyelwe kwamanye amabandla kodwa abantu abakuleya ntaba abazenzi. Manje-ke abavunyelwe ukwenzisa okwalelizwe bezihlobisa benza izinto lokhuya nalokhuyana ngokwehlukana kwezinto ezenziwayo ey'vunyelwe kwamanye amabandla. Labo-ke abenza konke bagcina sebebuka abasentabeni engathi basengcindezelweni, bakhonza ngokungakhululeki ngoba khona izinto okufanele bey'gweme, kanti cha, abasentabeni bayakuthokozela lokho ukuthi bekushaye indiva okwalelizwe, kepha bethola amanzi anokuphila. Kuthena mangiqhubeka ngihamba ngiyokhonjiswa ukuthi kwenzakalani kulaba abangekho kule ntaba ebengiyibona. Ila ngibone khona abantu abaningi-ke abangekho entabeni, bebencane ababesentabeni kodwa laba bebengekho entabeni baningi bazalwane. Ngakhonjiswa ukuthi basekuthunjweni abantu abaningi, basekuthunjweni abantu noma bethi bona bayakhonza kodwa basekuthunjweni. Ebebengekho entabeni bebethunjiwe kodwa mawubabuka baneme bona, bazibona engathi ba-right. Ababoni ukuthi laba bantu babathumbile. Ngibabonile abanikazi balawo masimu noma abanikazi abami njengama-leader, ake ngisho kanjalo. Ngibabonile abathumba abazalwane, babenza abazalwane bethumbeke imiqondo bey'tshela ukuthi akunabungozi lapho bekhona, kanti basengozini labo bazalwane. Kuthe mangibona omunye umntwana kaNkulunkulu ezama ukususa ukhula ngoba ngithe mangiyibona le nsimu ibiyisimo somoba, umoba ominyaniswe ukhula. Kwakhona umzalwane obephethe igeja esebenza ezama ukususa lolu khula. Ngathi mangifika nami ngithatha lezi zibi ngiy'butha lezi zibi ukuze ngiy'khiphe kule nsimu, ngavele ngabona idumbu, ngabona abantu ebebebulewe ekuthunjweni beyizidumbu bazalwane endaweni ebebekuyo, bebulewe ngendlela esabisayo. Indlela ebebebulewe ngayo ibisabeka ngoba ngiqale ngabona omunye obeyisidumbu sekuwumzimba nje ubulewe washiswa, eshile nje emzimbeni, eshile ubone ukuthi ubulewe wafihlwa kuleyo nsimu kodwa ushisiwe, akayi kungcwatshwa nakungcwatshwa. Kusho ukuthi uyoba ukudla nje kwezinyoni, kwey'lwane nje. Nkosi yami, inhliziyo yami iba lusizi uma ngikhumbula lo mbono ukuthi kwenzakaleni. Ngibuhlungu kakhulu, angazi abantu ngingabaxwayisa ngithini ukuze bezwe, ngoba ngikhonjiswe iy'ndlela ezimbili ebebebulewe ngayo kuleyo nsimu ebengiyikhonjiswa. Yilaba abebeshisiwe bese ngizobona, ngifike ngabona oshisiwe, ngabona mangiqhubekela phambili ngisakhombisa lo obezama ukususa ukhula kule nsimu, ngimtshengisa ukuthi bayafa abantu, babulewe kule nsimu. Ngathi mangibona esinye isidumbu ngaphambili kwalesi
ebesishisiwe. Ngasibona lesesinye ukuthi umuntu uqale wavalwa umlomo before abulawe. Bekubonakala kunjengokuthi kufakwe iphepha, like umlomo mawuvale ngephepha noma isalotape, wafakwa isalotape, waboshwa umlomo ukuthi engakwazi ngisho ukumemeza, engakwazi ngisho ukukhala, engakwazi ngisho ukukhuluma mayebona into ebuhlungu eyenziwayo kuye noma kuleyo nsimu. Izwi likaNkulunkulu liyasitshela bazalwane ngensimu laphaya encwadini yokuqala yabaseKorinto chapter 3 verse 9, ukuthi obani abayinsimu kaNkulunkulu, obani abayizisebenzi. Iy'ngcekwi kaNkulunkulu ziyizisebenzi ensimini kaNkulunkulu eyibandla. Insimu yibandla likaNkulunkulu, kodwa bayabulawa abantu. Kepha bebesakhona bebephila abasangabaleka besinde, njengalokhu kwakhishwa uLothi nomkakhe namadodana nabantwana bakhe amadodakazi, bakhishwa kwathiwa mababalekele entabeni ukuze besinde, bengabheki ngisho emuva. Laphaya kuGenesis chapter 19 verse 17. Bakhona abantu engibakhonjisiwe ukuthi banalo ithuba lokubaleka, kodwa kusezandleni zabo noma kusesinqumweni sabo ukuthi banqume ukuhlala beze befe, befele kule nsimu noma kule amasimu ababulawa kuwo. Ngoba ngiyibonile insimu abantu ebebeye kuyo, kodwa manje le nsimu abakuyo kuyafiwa, bayizidumbu. Noma ungababona abazalwane beyongena emabandleni athile, kodwa sebeyizidumbu ezihambayo, kodwa sebevaliwe imilomo. Akusekho abazokwazi ukukhuluma noma bememeze, bekhale ngesimo abakuso, noma bebona izinto ezingahambi kahle emabandleni abakuwo, kodwa ngeke bekwazi ukuthi vu, ukusho utho, ngenxa yokuthi bavaliwe imilomo. Bazothi noma beyibona into begcine nje sekuba njengento nje abakhululekayo, beyithathe njengento engezukuba affecta noma into engezukuba nobungozi, kanti basengozini enkulu. Ngibhlungu ngoba bakhona nabanye ebebesaya kuyo le nsimu enokhula futhi eqeda abantu, ibabulala ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Kuthi angimemeze kakhulu, ngithi abantu mababaleke besinde. Abantu kumele bekhuphukele ebukhoneni bukaNkulunkulu ngoba bayabulawa. Jeremiya 16 verse 4. Bantu bayizidumbu ekuthunjweni abakukho, endaweni abakuyona. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela bazalwane, umuntu nomuntu azihlole ukuthi ukuphi. Makubiza ukuthi ungene emkhosini uzile ukudla, ufuna uNkulunkulu, uthi inkosi ngambulele ukuthi la engikhona ave sengiyisidumbu esihambayo yini. Ngiyacela bangcwele nenze njalo. Ibuhlungu into uNkulunkulu angikhombise yona. Abantu bayitshela ukuthi basensimini right ephephile, kanti bayabulawa. Jesu Kristu inkosi.